Ya sanibonani. Hey, ngenza le video nje angikho right, umzimba uyashake umzimba, ngikho right. Ngilaleli ilentuzana iradio la, ngizwa otshatha bekhuluma noSelphi okhosini ukhozi FM. Kuthiwa kunobaba odlwengula ingane yakhe ena 8 years. Ingane yakhe ena 8 years uyidlwengulile. Uyilande kumawayo ingane waya kuyidlwengula. Meqeda kuyidlwengula wayiphindisa kumawayo ingane. Uma wayithatha wayisa ekliniki. Ekliniki ba confirm ukuthi ingane idlwenguliwe. Endilimele kakhulu. La ngaphela usuku ngakusasa yashona ingane. Ingane ena 8 days. Ezaliwe nensuku ezu8 izaliwe. Hayi mina bafethu angazi ukuthi kanti thina abantu besilisa sinjani. Kanti ngempela amadoda nifuna ukuthi abantu besifana basibone sizilwane ngempela. Bafethu lingahleni ubunja. Ingane yakho izalayo ina 8 days uyidlwengule. Unepipi wena elivuka ingane ina 8 days. Bafethu ngeke bafethu. Shonile manje ingane. Bafethu lento eniyenza irong. Yazi ukuthi omabe ingane zethu bazongashine ingane zethu. Irong lento bafethu. Serious. Mangabe singayikhuzi manje, mangabe thina siyimadoda singakhulumi sodwa. Soba nenkinga bafethu. Isikhathi ukuthi siyimadoda sikhulumeni lento bafethu. Lento grape irong. Abantu besifane baningi. Ukuthi ke uyabona ukuthi konke exakile, vele uyothenga. Mina yazi ngiyamncama umuntu ohambe othenga ucansi. Umuntu oyothenga ngiyamncama nodlwengula. Ngincama lo muntu othenga mina. Bafethu yazi ngijalile kakhulu. Ngenza le video nje kade kwehla inyembezi kumina. Ngathi ngenza ivideo sengi right. Akekho umuntu bafethu onengqondo kahle ongadlwengula ingane ayizalayo. Nokudlwengula nje idlwengulelani bafethu. Ayekwe into grape bafethu, ayekwe. Abantu besifana baningi. Yabo. Mawukuthi ufuna umuntu wesifazane ozokwenza into ethize naye uzomthola. Yabo, baningi abantu besifazane. Ngiyanicela bafethu, ngiyanicela. Ngicela wonke umuntu otholakala rape, otholakala right-handed rape umuntu akabulawe. Shit, abulawe lo muntu bafethu. Ingane 8 days. Hayibo bafethu. Uyabona nje mina ngusikhuni wakithi. Ngusikhuni nje mina ngingedwa nje. Mina umuntu wadlungula ingane yami. Mina ngiyambulala mina. Ngiyambulala. Umsika lo masende la ungapheke phambi kwakhe. Ofa ebulawa ukubuka amasende akhe lapha ngwaxhaphisa. Ngibese ngimdlisa wona lo masende noma lo people lakhe alidlele emlomeni. Bafethu ayikwazi ukuthi siphile eSouth Africa enjena. Asikwazi ukuphila ezweni nje bafethu. Yabo, asikwazi bafethu, sizele ingane zamantombazana. Ngiyacela bafethu lento ayike ibuye ngelinyiso manje.